Nginibingelele nonke babukeli be-Black Life TV, nibingelela usitufuzela ngamandla ezulu ngenkomo savukazi umvuleni intokazi ezalo mamkhiza ngisho phela mina ngusilenda mafehlefehle ngumzukulu kamlali mankunzi izidedele zibulalana umpukane yadla amasingothi ngilana ke namhlanje nginiphathela i-favorite yenu umshikashika iyabulala Mshikashika ongaphansi ongaphezulu lentombi sisokeni untombi zemcela ukiste ngamzona engathandi usuka le ntombi noma ngoba nodina lokho ngisho kuyakuqoba kusuke kushandazeni Nginibingelele nonke babukeli be-Black Life TV, nibingelela usitufuzela ngamandla ezulu ngenkomo savukazi umvuleni intokazi ezalo mamkhiza ngisho phela mina ngusilenda mafehlefehle ngumzukulu kamlali mankunzi izidedele zibulalana umpukane yadla amasingothi ngilana ke namhlanje nginiphathela i-favorite yenu umshikashika uzokashitele kabanzi ngempilo yakho. Sawubona baba. Yebo sawubona ntombi. Kunjani? Ngiyaphila nami. Akucacisele nje abalaleli ukuthi ubani umshikashika kahle kahle. Mangicacisela abalaleli umshikashika kuthiwa phela uma kuthiwa umshikashika kuthiwa umshikashika ongaphansi ongaphezulu lentombi sisokeni untombi zemcela ukiste ngamzona engathandi usuka le ntombi noma ngoba nodina lokho ngisho kuyakuqoba kusuke kushiwo mina ke loyo igama la ngempela nisibongo sangempela ubani kahle kahle. Igama engaliqanjwe ubaba ke lokuzalwa lisepasini Udumezweni. Yebo njengoba ngishade ligogogo lami nje ngidumile ngilandelela lona igama engaliqanjwe ubaba. Isibongo ngowakacele. Ucela undozi. Yebo. Namagaya. Yebo. Samanje akusicacisele ngisiyakubona kahle kahle ukuthi ucula umaskandi. Yini yenza ukuthi ungakhetha umaskandi kuma Januaries wonke emangaka? Yabona lo mbuzo loyo uhleli phansi uhlelo olubala ba. Uyazi umaskandi phela uma ngenza umaskandi kwayimina nje ngivele ngizizwe nje ukuthi hayike ngizizwa ngivuthiwe ngoba yini ngenza into engayincelebeleni vele njengoba nami ngumuntu wesizulu nje ngishaya futhi ingoma yesizulu akukho ngishoda ngakho. Usuka kuphi ekhaya? Ngokuzalwa ngizalelwa endaweni Esimahleni ke kusemkhomazi kule ndawo kuthiwa iSembo. Ngizalelwe lapho ngaphinde futhi ngakhulela khona nje yonke into nje ngiqedele khona ngicabanga ngoze ngifele khona ngisamuva. Awusayindawo? Hayi angisayindawo ngekahle. Mangase ukhumbuze nje abalaleli iculo lakho nje lahamba phambili washisa ngalikhotha kwakuyiliphi mhlawumbe ungasipha nje lona. Ongumanje nginengoma yami engikhiphile esihloko sithi intsholongwane ye-corona. Intsholongwane kabanye abayazi ukuthi intsholongwane isifo lese kuyisona esisibangela inkinga namhlanje. Ngingathi ake ngikhiphile isingle track ke iyayo leyo ngoma. Hayi iyasebenza impela iyawenza umsebenzi ukuthi ke naku isavalelekile kokwamanje ngoba phela naku isavalile yona intsholongwane le kodwa ke kuyabonakala ngoba iyatholakala na ku YouTube iyatholakala nje kuma digital stores uma ngabe uyifuna uyakwazi ukuthi search umshikashika lapha uyithola ingoma intsholongwane ye-corona. Hayi ungayizwela impela nje mase kuthiwa nansi seyikhona bayithanda impela abasebeke bayizwa. Mhlambe nje manje ke siqhubeke sicela ukuthi ukusiphe nje yona kahle lapho. Shaw live nje onenkosi phakathi. Madoda ngoba igogogo lami ngiliphethe sengingakwenza okwenzekayo. Ngoba phela lihlalele konke likhali. Ngiyithi nje ukuthi halamuzi kuyona intsholongwane ye-corona le. Nanso ke intsholongwane ye-corona. We bantu bakithi aloyibheka le ntsholongwana iyabulala sebephelile abantu ezweni. We bantu bakithi aloyibheka le ntsholongwana iyabulala sebephelile abantu ezweni.
Wemakhola asandazeni safa saphele ezweni safa saphele ezweni sebenzisa isu samagciwane endlini sanitizer isho njalo ke intsholongwane yecorona suka ube ngiyakwazi ushaya ikhwela ngabe ngiyadedela abantu abazame madoda ukusebenzisa isanitizer basebenzisa isu samagciwane bafake nesifonyo njengoba nami ngisifakile nje angithi niyasibona iyabulala ngempela intsholongwane ngisacela ukuthi abantu bayithenge le ngoma bahambe lapha boyibheka ikhona iyatholakala kuwonke ama-Jesus uma uthi nje mshikashika uzobe suyayithola le ngoma intsholongwane yecorona please bafuthi ngicela niyithenge kululeka abantu ukuthi basebenzise isibulala amagciwane bafake izifonyo intsholongwane iyabulala saka manje umshikashika uqale nini yena ukucula umshikashika usenesikhathi eside kona eqalile ukucula kodwa ukuthi azibone nathi khona into ayenzayo nje uze waqala ngo-2018 la ngangikhipha khona i-CD yami iyayihloko sithi 626 ya noma ingawenzanga kahle umsebenzi kodwa yangikhombisa ukuthi okay yangiveza ebantwini ukuthi okay khona into engiyenzayo so manje ngidila ke nale ntsholongwane yecorona ke manje and then kuwona lo nyaka mangabe kuvuleleka nje izinto ngizokhipha i-album nje egcwele ephelezela yona intsholongwane yecorona abantu bakwazi ukuthi bangibone bathenga ukuthi ngisabambekile ngoba naku izinto zimi kanjena ke manje asikwazi ukuqashwa nayi inkinga ngoba phela masiya studio siya ngemali nayi inkinga mangaka ama-album osuwakhiphile akakabi maningi ama-album ile nje engangiqale ngayo ngo-2018 eyayihloko sithi 626 bese kube le single track le ntsholongwane yecorona ima ngizokhipha i-album ke kuwo lo nyaka lo siwona ngeke uzophela umshikashika uyayibhalela noma uyasizwa umshikashika uzenzela yonke into uzibhalela ingoma azidlalela isiginci aziculele hayi akukho la ngisizwa khona abinda igidele ungizenzele yonke into kodwa futhi umbuko umshikashika ngeke uzumthathe kanjalo ngoba anakekile ayihlabe ngakumisa ke la kumina ibaphi amanye amaciko soke wasebenza nawo kuMaskandi sengingasebenza nombuzeni Mkhize Mbuzeni Mkhize ngaphinde ngasebenza abaqophi abalidwa umkhanyiselo umkhanyiselo umfokanzimandi ibona abantu nje sengisebenze nabo kakhulu nosasele ekhansela futhi naye sisebenzile naye vele umkhaya okay ngeke singasebenzi ngoba ku-computer siyazwana sho kahle kahle ungena ngaphansi kwamabhena nyawo ayikho enye indlela imaphi amanye amaciko safisa ukuthi lawa nje ngisafisa kahle kahle ukusebenzisana nawo ngona lapho ngiyafisa ukusebenza namaciko amanye kodwa okwamanje angeke ngikwazi ukuthi ukwadalele ukuthi bani ngani uwafihlela ngasebenzeki kahle la koMaskandi ngempela lihle iqiniso ukulisho buye ngasebenzeki kahle kanjani sibuye singakwazi ukubambisana kahle singabi neqiniso ekusebenzisaneni uyabona masisebenza nawe fanele sibambisane ngokweqiniso manje thina sibuye singabi neqiniso manje ngathi sisebenza nawe usuyangitshela ukuthi hayibo ziyatholakala ngale nyona sambe sozingela mngwana mawusangitsheli suhamba wedwa manje uya lapha yabona ke lonto enjalo khona bakhona abanye yabona nje album le ngizoyikhipha bengifisa ukuthi ngiyisebenze noswasakhe le khansela uyena umuntu ngibona ukuthi sizoyisebenza naye ngoba vele hayi sikahle impela yena umuntu engibona ukuthi sikahle impela naye so ikhipha naye nje uzoyizwa futhi le ngizoyikhipha yobivutha bhe ngithatha iswasele ikhansela manje njengoba sivalelekile mama event awekho awukhona ukuperforma ndawo abalandeli bakho abakhona ukubona ndawo nje kuthulakela imupho omunye umsebenzi onawo eceleni nje okufakela imali ukuthi uphile wena nomndeni wakho uyabona ke nje leyo ke nje nasisi Stufuzi abona leyo nje ibatshazwa ngekhwela ngiyangitshela
umuntu uyazama ukuyilwela nje phela uyazama ukuyilwela ukuthi uzama ukufunza lo bani lo olwayo lwela ububi Yebo. hayi akulweki uvalile uhulumeni kupheleka kanzima abafowethu kodwa ke ake sithembe ukuthi kuzolunga umuntu usazama ke nakhona kona into ahambe oshaya ingadi ngoba sokwenze njani senze ukuthi siphile phela sithole ukudla kodwa kahle nje nanku umsebenzi ofanele ngabe sisebenza ngawo Iziphi indawo osuke waperforma kuzona? ya kona sengiye ngaperforma nje eindaweni eziningana engabala ngiye ngashala eNanda ngiye ngashaya ngoNanda kade bese ukuzivulela kancane ngashaya intsholongwane yecorona le ngabona abantu bayithanda ubona nami sengiyithanda nje ngoba ngabona nje kanti bayithanda ngempela intsholongwane yecorona abantu ngoba iyabaxwayisa ngaphinde ngashaya futhi ngelinye ilanga khona la eDurban ihlanganise okhongolose ziningi nje izona izindawo sengeke ngashaya kuzona ezinye kuyibaleka emqondweni ngoba senginesikhathi kona bona abantu bayamaza umshikashika abanye kabamazi kodwa ke ngoNkulunkulu esasigcinile basazomazi ngoba namhlanje naku nje wasikhuluma nje khona abaqala ukungibona sebeyamaza umshikashika angithi ke saziwa kanjalo ke siyabonga Umuntu mayefuna umshikashika umthola kanjani? Inamba atholakala kuzona ngingathanda ukuthi uzimemeze na ku Facebook utholakala kanjani Twitter Instagram WhatsApp zonke izinto ezikanjalo nje bangaxhumana kanjani abantu mayefuna ukuthola umshikashika umshikashika yena hayi akabizi ngoba uyamthola kule number yakhe ethini namba ethi 083 ithi 49 ithi 74 ithi 253 ku Facebook mawufuna nje umshikashika nje usebenzisa leyo number uzobe usuthola umshikashika yonke indawo kodwa ku Instagram akekho na ku Twitter akekho kodwa ukhona ku Facebook nalapha ku WhatsApp noma umfonela ke ngayo le number le ayiyona kubalandeli bakho abathenga kakhulu umculo wakho ungafisa ukuzibongela uthini kubona ngingaphakamisa ukubonga okukhulu okudlula okunye ukubonga ngoba umuntu othanda umculo kaMshikashika nami lo muntu ngimthanda ngaphezulu kuba ngisithanda mina ngoba lo muntu loyo uyena phela ongenza ngibe umuntu umuntu ongenza ngibe umuntu ufanele ngimthande kakhulu Sibonge kakhulu isikhathi osisiphe sona ngingathemba ukuthi wena nomndeni wakho nihlele kahle nihlasene kahle nabaxabanayo emakhaya since kune pandemic soke sivalele emakhaya ngingafisa ukuthi ubaphe izwi lokuphila nje baqhubeka phila kakhulukazi abakuthandayo ngise kubo bonke abangithandayo nabangangithanda uqobo labo beze bangithande nabo ngiyacela ukuthi bangithande ngoba vele mina ngithanda wonke umuntu njengoba ngidlala leli gokoko leli ngidlalela leli gokoko ukuthi nombani athi mangabe ngibuka ngiphethe leli golo angithande ngiphethe leli gokoko leli nami ngimthande futhi sithandane nje sonke futhi ngifisa ukuthi bonke abantu babe nempilo enhle kodwa bazama ukuzinakekela ngokuthi bafake isanitizer bafake imask basebenzise lesibulala amagciwane bakasobhinga intsholongwane yecorona ngoba iyabulala baphila abantu emakhaya Sibonge kakhulu niyazibonela ke nanibalaleli lapha emakhaya ukuthi besinomshikashika namhlanje e-studio ku Black Life TV nimzwile ekade ezibongela kakhulu kubantu abathanda umculo wakhe niqhubeke nimfollowe niphinde ni like ningakhohlwa ukusubscribe niphinde ni comment ngisanithanda kakhulu bye